Liyayikhetha ikhumkhehlela inkosi enkulu uBombela Sidima samampondo baba mkhulu phakathi ame. Abaningi base benelisekile ukuthi uShembe lona uvela ezulwini. Ngayo yonke inhlobo yezimanga ayesezenzile phambi kwabantu. Nawo lamadoda ayekade ehambe nawo emfuleni uMdloti eduze naseVerulam, lapho ayeyalelela amadoda ukuthi awambe khona ihlabathi emfuleni. Namanje asamangele ngalo phela itshe alithole khona laphayana emfuleni ebelibhalwe ukuthi Isaiah Shembe. Lo mbhalo wawubhalwe kulo lelitshe wawubonakala ukuthi lelitshe ladalwa libhalwe kanje, hhayi ukuthi kukhona umqophi ofike waliqoqa. Ngalesi sikhathi enikeza uShembe lamadoda lelitshe lalibhalwe igama lakhe, uShembe wababaza wathi, hawu, senimbe naze nafika lapho kukhona khona leli litshe. Liphindiseleni lapho enilithathe khona. Leli tshe salibeka laphana nobaba ngesikhathi sibumba umhlaba. Liphindiseleni. Ngamajubane amadoda ebuyisela leli tshe lapho alithathe khona. Konke okwakwenziwa uye uShembe kwakudida abantu kakhulu, kodwa abaningi base bemukele ukuthi umuntu wasezulwini. Abanye sebesho futhi ukuthi uNkulunkulu uqobo lwakhe lona, kodwa usenza izingane. Konke lokhu akwenza ukwenza ngamabomu, ufuna ukuhlola imiqondo yethu ukuthi siyakwazi yini ukubona uNkulunkulu umvelinqangi wasemandulo. Ngoba phela yena uShembe wayengasho lutho ngomlomo wakhe ukuthi uNkulunkulu noma ubani, kodwa wayekethi uyisithunywa sasezulwini. Kodwa ukwenza kwakhe izinto kwakubonakala ukuthi akekho namunye umprofethi owake waba khona emhlabeni, ngisho nangezikhathi zasemandulo, owenza izimanga ezifana nezakhe. Nakhona eBhayibhelini uqobo akekho noyedwa owake wenza izimanga eziningi kangaka ezifana nalezi zikaShembe. Bonke laba bantu ababenenkani kakhulu bakhona kwaZulu naseNatali, ababedidwe kakhulu yiyo lempilo abasebeyinikezwe ngabelungu yazo izimishini eyayingabanikezi lutho njengoba babegula. Kanye nabo futhi abantu bakwaZulu abasebengene bathi shi empilweni yabathakathi beyibiza ngokuthi isintu. Kanti isintu sase silahleke kudala phela ngalesiya sikhathi sezimpi, ngoba phela obabamkhulu bethu bafa laphana ezimpini okuyibona ababazi kahle isintu sikaMvelinqangi. Indlela zokushada namasiko enziwa uma kushadwa, ukukhuliswa kwezintombi, ukukhuliswa kwezinsizwa, kanye nako ukufihlwa koshonileyo, indlela yokumngcwaba kanye nendlela yokuhlambuluka emveni kokufihla lowo osuke esedlulile emhlabeni yayisiyalahleka kudala. Kwaze kwaba uye uShembe obafundisayo ukuthi uma umuntu senemfihlile kumele kuhlanjulukwe kanjani, kanye nazo zonke izindlela uzilela umuntu osedlulile emhlabeni, kanye naso isikhathi sokuzilisa umhlabathi ungalinywa njengoba phela ukade kufihlwa umuntu, nesikhathi futhi sokuhlambulula amathuluzi akade sebenza lapho. Zonke lezi zinto zase zaphela ngenxa yako ukuthi bonke ababenolwazi lwasemandulo base bebulewe phela yibo abelungu. Kwase kuthathwa izingane zabo zafakwa emasontweni. Laba bathakathi ababefike ukuzolekelela ezimpini ngezintelezi zabo ezinamandla babesindile phela kuzo izimpi lezi, nabo basala nezizukulwane zabo laba ababefile ezimpini. Ilapho-ke konakala khona izinto, ngoba laba bathakathi base befundisa izizukulwane lemigilingwane yabo eyagcina isiphenduke yaba yinkolo yesintu, kanye nazo izithwalo ababefike nazo laba bathakathi, ukubethela kuqitshwe izilwane ziphila emasangweni emizi yamadoda
kanye nakhona ezibayeni lapho bethi benza khona iziko lemfuyo, kwenziwa isithwalo kanye nazo izigubhu ezasezibekiwe khona emaqhugwaneni. Kuwo kanye lamaqhugwane obabamkhulu bethu ababexhumana khona noNkulunkulu kanye nazo izinyandezulu amathongo nobabamkhulu bethu. Lokhu kuhlukaniswa kwabantu abamnyama izigaba ezimbili abadukileyo ngohlelo lwasezimishini, bekhohliswa ngokuthi bakhonziswa uNkulunkulu umenzi wezulu nomhlaba, kanti babulawa umqondo. Nabo abesintu ababetshelwe ngabathakathi ukuthi benza isintu sasemandulo sikaNkulunkulu umvelinqangi, kanti sebebhicwa udaka emehlweni. Yiko kanye lokho kwakwenza uShembe umsebenzi wakhe ube nzima kakhulu, ngoba lezi nhlangothi zombili zazinenkani, ngoba phela zazime ngalo igama elilodwa ukuthi thina obabamkhulu bethu babesifundisa kanje, babephila kanje. Lezi nhlangothi zombili zazime ngalo igama elilodwa lokuthi inkolo yomkhulu, inkolo yobaba lena, njengaye uJohn Langalibalele Dube, njengoba naye uyise kanye nomkhulu wakhe babekade bezinikele kuzo izimishini. Lokho kwakwenza ukuthi kube nzima kuye uJohn Langalibalele Dube ukuthi azinikele kuye uShembe, noma wayesezibonile izimangaliso eziningi ayekade ezenza, kodwa wayeme ngegama elilodwa ukuthi le nkolo yasezimishini ngayinikezwa umkhulu kanye nobaba wami. Iyona nkolo abangishiya kuyo le nkolo yezimishini. Noma uJohn Langalibalele Dube wayeseze wafika kuyo ingonyoluka e-America, lapho afike walithola khona lonke iqiniso ukuthi le nkolo yayifike ngako ukuthi izocindezela abantu abamnyama. Kodwa kwakulikhuni ukuthi asuke kuyo ngenxa yokuthi wayebona ukuthi uyobe edayise ngenkolo yabazali bakhe kanye nomkhulu wakhe. Kanjalo nabo omnyayiza kandabuko ababezitshela ukuthi nabo basenkolweni yesintu eyayenziwa yibo oyise ondabuko kanye naye umkhulu wakhe uMpande. Kanti phinde isintu sase silahlekile ngenxa yazo izimpi lezi ezazifike nabelungu. Isintu sangempela sasilokhu sigcine ngazo isikhathi zokhokho babo ondaba. Phela uNdaba lona wayeshaya ugubhu naye, njengoba belikade lishawa kuye uShembe enisa imvula. uNdaba phela naye wayenehubo lakhe eshaya ugubhu kune imvula. Kwaze kwafika isikhathi sokuzalwa kukaJama, saya ngokuncipha isintu, njengoba uJama wona ngokuthi athathe umakoti womuntu awayekhulelwe amhlomula khona empini ngesikhathi behlasele ezweni lakhona ngapha oBhaloni. Lokho kwakuphambene kakhulu nawo umthetho wamaNguni. Kwaze kwafika isikhathi sakhe usenza ngakhona, kwase kuqala zona izimpi kanye nazo izinyanga nabathakathi basabalala ezweni, bethembisa izizwe phela ukuthi bazobavikela ngayo imithi lena. uShembe wafike wazifaka phakathi kwayo yonke lenyakanyaka, njengoba ngesikhathi efika kulelizwe abathakathi kwakuyinqwaba phela, kanye nabo abantu ababeguliswe yibo abathakathi ababegcwele lonke izwe, begula ngezindlela eziningi ezingaqondakali. Nazo izinyanga zasezehlulekile ukwelapha laba bantu. Okunye ukugula kwakufike nabo phela abelungu, benzela ukuphungula sona lesi sizwe samaZulu esasikade sibamise kabuhlungu ezimpini ababekade bezile. Lawo makhemikhali ayegulisa abantu yiwo kanye phela lawa ayekade efike naye uLord Kitchener owayesuka khona e-England, owaqala ukusabalalisa lobu buthi kuyo impi i-Anglo-Boer War. Konke lokho kwase kumsebenzi wakhe uShembe ukuthi abelaphe laba bantu, aphinde azozama ukuthi abakhiphe le nkoleloze abafakwe yona abelungu
kanye nabo abathakathi. Kodwa kwakulikhuni ukuthi laba bantu bemkholwe uShembe ngenxa yokuthi le nkolo yayisifakwe yibo abelungu yayisingene kakhulu yathi shi yaze yangena ngisho emathanjeni abo laba bantu. Kwakulikhuni noma uShembe esesebenzisa lona iBhayibheli leli ababulawe ngalo, njengoba wayefike efunde amavesi eBhayibhelini aphinde akhethe zona izimanga ezenziwe khona lapha eBhayibhelini, bese ezenza bukhoma abantu bebhekile, njengoba wayevusa ngisho bona abantu abasebefile. Ephinde elawule nayo imvelo njengoba wayekhuluma nanezilwane zenze lokhu okushiwo uyena. Ngisho eyobhabhadisa emanzini wayekhuluma nezilwane ezihlala kuwo amanzi ziphumele ngaphandle, ecela kuzo ukuthi ucela ukubhabhadisa azithi ukumdedela mbijana. Babekubona konke lokho abantu kodwa abakholwanga, noma babengakholwa okunye wayethi akwenziwe yibo, njengoba ekwenzile kuleya ndawo yakwahlabisa lapho athe khona amadoda amadala agqoka ongiyane awazile elale wodwa emalawini akhiphe nemithi yonke abayifakile, imithi yabathakathi kanye nazo izigubhu zabo zamaziko emfuyo, ebese hlabelela ihubo anikele entabeni kuzona imvula. Nangempela lokho kwenzeka, enzela kona ukufakaza ukuthi uvela ezulwini, ngokuthi ayalele wena ukuthi yenze njani ukuze uphume lapho enkingeni. Abanye balapha ngokuthi hamba uye ekhaya ufike ugeze ngamanzi omfula ebese ugcoba amafutha emvu, uzobe usuyasinda lapho. Nangempela abantu babesinda ngempela. Lokho wayekwenziswa yiko ukuthi kwakulikhuni ukuvula abantu amehlo, njengoba abanye babethi unesalamusi, abanye bethi sibunge, abanye bethi umhungulu okuhungula abantu. Yalikhuni imiqondo yabantu kanye nezinhliziyo zabo ngenxa yalo uthando lwasezimishini ezazingabasizi ngalutho. Leguqa lapho ekumkelela mzulu amafutha omkhulu into emnesuka phakathi. Amen.